Sanibonani. As ngiscrolla la ku TikTok ngihlangabezana nevideo omunye ubaba uthi basejozini baze emzini omunye ubaba oyisosha bazongenelela kungaze kwenzeke izinto lezi zokubulalana. Apparently umfazi wesosha uneyingane eziwu-6. Kule ngane lezi eziwu-6 eziwu-5 zonke akuzona ezakhe. Bashadile kodwa. Kusho ukuthi le ngane lezi zamabhantshi noma zamabhomu. So ke bazama ngayo yonke indlela ukuthi bavimbe isimo sokuthi ngoba isosha leli lizofika laphana livale kwasani ngehlahla mase siyakhala. Sekungena owesifazane ke kuma comment section uthi ke angisho ukuthi ngithini kodwa abantu besilisa nabo bayaba nezingane eziwu-5 or more ngaphandle sishadile. Ngikhuza umhlola bafethu. Sifike kanjani la khona sesisenza amadoda? Yini lesenza ukuthi sizibone ukuthi samadoda njengamanje? Asihlukile nithina namadoda. Ngoba I think ukube siyafana namadoda ngabe nabo bachama njengathi sigobile. Ngabe mhlambe thina sichama njengabo simile. Kodwa manje akwenzeki lokho. Lokho kusho ukuthi sihlukile asifani. Okwesibili, fanele ngabe nathi siyalobola sishadelwe njengabo. Kodwa okuyibona abantu abakhipha izinto bezise emzini yabantu ukucela isihlobo esihle abantu besilisa. Lokho kusenza singafani nabo. Angazi bafethu sifike kanjani whereby sabantu besifazane sifuna ukufana ncamashi namadoda. Ikhona into enjalo ukuthi wena uncamela uyibone kufanele silingane nabo ube nezingane zangaphandle ushadile emzini womuntu. Akuwona ama comment nje lawa engiwathole kule video kuphela. Lama comment ngiyawathola nje under ama post abantu besifazane bethi angithi namadoda yakwenza. Shuthi kahle kahle we are at this point whereby sikhompyutha nabantu besilisa. Pho yindaba mase bebulala singakwazi ukuyiphindiselela sibulale back. Indaba thina singenawo amandla ngoba silingana nabo. Sizokhuza singapheli amandla. Noma ningasithuka noma ningabone ngathi sikhulumela abantu besilisa. Kodwa mina engimi ngakho ukuthi angeke sikwazi ukubona amaphutha ethu mesingatshelani sisodwa. Sizoqhubeka siloke siyidefenda akwazi bafethu. Ayinqandeki lento leyo yokubulalana njengamanje. Akobe niyabona ukuthi ayinqandeki. Into eniyenzayo nje ukuthi nilwa nabantu abazama ukulungisa izimo. Lana kahle kahle wonke umuntu usevekile iso lakhe ngiyabona. Kodwa ke manje nathi sesizikhohliwe ukuthi sobani kahle kahle. Sizikhohliwe nje tu ukuthi sabantu besifazane kwayithina. Si head to head namadoda into ongayazi. Ekugcineni we are failing impi. Iyasihlula impi. Sigcina sesikhala. Sesithi justice for bani, justice for bani. Ngoba kahle kahle impi iyasihlula. Yethi angiqamba mangami ngithi isikhathi esiningi iqalwe yithina. Hayi bafethu soloke esikhuzile kodwa ke meningezwa izoqhubeka lento eSouth Africa. Yabo mina sabona ukuthi amadoda ase South Africa njena
evil amadoda South Africa njena nenhliziyo ezimbi yabo mina sayibona ngalo ndlela niyoze nibone ngalendlela engiyibona ngayo mhlawumbe isizwe siyolunga lapho nawe kuthiwa amadoda kuba vice versa kube iwona aganayo ungashintsha nomthetho mase gana amadoda ungashintsha umthetho usupport amadoda ngoba ngabe sewamadoda ingane umthetho usupporta labantu engathi baba minor umthetho usupporta labantu engathi bama victim umthetho usupporta labantu abangakwazi ukuyilwela umthetho usupporta labantu ababukeka be vulnerable umthetho udila nabo bantu thina amadoda akufanele siteteme sithi umthetho awusinaki thina asikwazi ukuba nenqumo thatha inqumo noma zikuhlunge ezinye kodwa kube inqumo zokuphila. That is the reason why ngithi nana manje mangabe ngizoza indoda ithi kucatshangela abantu besifazane ngiyaye ngibuze ngithi le ndoda for real izikhathanisa kwi level eyodwa yona nomuntu wesifazane izibona belingana bese kuzoba ingane umthetho unayekela ingane ubaba njalo ubona i level yakho neyengane ngempela ilingana awuboni ukuthi ingane iyiminor la kuwena awuboni ingane ukuthi incane idinga ukusupportwa wena for the fact ukuthi awulelwa it's because amandla akho iwone kumele alawule bafowethu ningathi mangabe emakhaya bafowethu nihluleka ukuba in charge ukhumbule khona abantu ongeke ubalawule empilweni akubalawule uma ngekwazi ukumlawula umuntu you are free to leave her or him free ayikho into ekubounda ukuthi ayike ngeke usangishitha cha inhloso yokumshada umuntu awumshada umuntu ngoba emuhle awumshada umuntu ngoba efundile awumshada umuntu ngoba enemali umshada umuntu ngoba uyabona ukuthi wena uyakwazi ukuphila kuyena yena uyaphila kuwena niphilisene kodwa futhi uyakuhlonipha njengenhloko ingakho kuwena ekufuna uyilide le ndaba yokulobola kuze kuyoshadwa ilidwa indoda lo ndaba umuntu wesifazana ngawufuna umshado kodwa indoda mayingadecide ukumshada ngeke azashada kodwa umuntu wesifazane angangawufuna umshado kodwa indoda mayisiyufuna uyenzeka umshado uyenzeka vele miyeke lo iyokhuluma nabakubo kwesifazana ukuthi ake sesifuna ukuletha abakhongi sesifuna ukuba nje bavume ngani vume indoda bahamba bakhongi lotsholiwe ukuthi lo wesifazana uthini into azobuzwa yona mase kufika abakhongi ukuthi wena uyamazi lo okwakhe nje yebo ngiyabazi finish benga wathi nje yebo ngiyabazi laba sekuphelile indoda ihlangane nabasekhweni kwavunyelwana ukukhokhelwana ingakho mawusuku ukuthi niyaxabana nowa kwakho awumsabisi nokuthi umlobolile ngoba lento yokulobola it's not about her it's about abangapha umkhwenyana nabaqubo bazikhulumela bodwa baba nomalume babizane usuke ngekho ngishena endlini lokwesifazane mase begebengana lapha ya make nekoshotha amalobolo ngoba kusuke kugejengwana kushawana ngenqondo kwenziwana idididi ukuthi obani abasile kunabanye usuke esemnyango lo ubizwa amakhonto encane kumele ayifakaze aphinda khishwe futhi makuthi khona la kuba le dead end khona phinda khishwe futhi even umama ozala intombazane ngoba yaziwa ukuthi amantombazane abangano mama nawe uyakhishwa futhi ngoba is not about le kulobolelana uwe ohlonipha idlozi lakulo yamuzi ukuthi ingane yabo utshela idlozi lakhona ukuthi uzoyicela idlozi nawe uceli kuyona ukuthi ize ngapha ayibashiye ayize ngapha mase beyavuma abadala ize ngapha ingane ize ngapha so mase ngixabana awukwazi ukumsabisa ngayisa inkomo kini ngenza ukuthi kini awuyenzi awunikezanga yena inkomo unikeza abakubo inkomo insizwa nje ngempela mangabe kukhona ungaboni ngasolinye isibona ukuthi lo wakwami siyagejana into kumele uyenze hamba wena uye kulabo lobole kubona khuluma nabo ukuthi ingane yeni nje ake nilandele bese beyilandela kuba abazali abazokhuluma nayo bazali into ofisi ifezeka izofezeka kodwa bamba abazali bayo ingane esayidini lakho finish
lapho ngeke kufike ukuthi uyibulale ngelinye ilanga ngeke fike kodwa mawuzothi umuntu wesifazana unamaphutha uyambulala shothi uzobaqeda ngoba bohlale benawo amaphutha bazingane phela mawuthi ingane yakho once yanephutha uzoyibulala uyohlala uyiqeda ingane ngeke uzube nangane ngoba ingane iyohlala iba nalo iphutha mawuthi izalukwazi beke yaba nephutha uzosibulala uyohlala uyiqeda izalukwazi vele mazigugu izalukwazi ziyashintsha zize emnganeni mawuthi umuntu okhubazekile uzombulala uyohlala ubaqeda abantu abakhubazekile ngoba vele ukukhubazeka kwabo kubenza empilweni nawo indlela abazocabanga ngayo bacabange ngayo uthi mawukhuluma nje into angayiboni kahle kube ngathi uyamcwasa kanti awumcwasa avela kahle ke ngenkulumo futhi uyobaqeda labantu badinga ukuthandwa abantu abakhubazekile badinga uthando abantu besifazane badinga uthando izingane zidinga uthando wena ndoda udingani udinga uba neskill sokwazi ukulawula awukwazi ukuthi ngempela ungaze uthi umuntu wesifazane wami ngiyambulala ngoba kangihloniphanga uwe obenteke from the beginning useyabazi ukuthi unodolo okudlala yena uwe omenze wakufila ababaliyonto uwe ngisho mfana ungafuya isilwane ufuya isilwane mhlawumbe ufuya inja mayazi inja ukuthi njalo bawuqhamuka iyakudlalisa igibele ngelinye ilanga liyothi lini izulu ugqoka white ivele igibele ngenyawo ezinodaka ijwayele vele ukuthi iyagibela ngeke uzuyibulala yini ungigibele ngodaka wena ugcwali ayikho lotho uvele isiyazi wena uyayigibela simple ngisho baba ungafuya inyoka ufuya inyoka endlini amapets laba abahlale bewafuyile uma uzoyijwayeza ukuthi ibuye iground ube ngathi yaklina kakhulu ngelinye ilanga uyothi relaxela ivele igibele iground ikinye kanti uyicasukene ivele inhliziyo ingayitholi kahle yakho ivele kushaye ngoba inyoka ifunda inhliziyo ukuthi ithini iground kanti ucasukile ivele kushaye bafowethu ngiyacela izinsizwa la zikhona mawuyindoda ngempela azi ukuthi umuzi wakini uyovuka kodwa true wena umuzi wakini uyovuka ngenxa yomthetho wena ezindoda okwazi ukubeka bese uyama kuona uyovuka umuzi wakini uyovuka ngenxa yokuthola umuntu wesifazane ozothi mawukhuluma ngokuthi nawe unenhloso yokuvusa lo muzi bese yakulalela kodwa umuzi wakini mawusuzokwa uyothi awushaya umthetho awushawa wesifazane bese bengazi ukuthi niyakhompitha once kwafika kwi-level la ningasafuni ukulalelana lo ushayo wakhe nalowo wakhe nizogcina nihlukana ngokulala emakamelweni shuthi nobabili ke manje lendlini seniyinkunzi iy'nkunzi ayihlala ndawonye yila kunengozi khona uma kunengxabano engalawuleki even by spiritual thiwa akuhlukana izindlela hayi ngoba ngingasathandwana kodwa ke ngabiwa ndawonye nobabili nikhumbulane bazongizwa baba namadlozi aphezulu ekhaya bazongizwa abantu bakamoya bazongizwa once umuntu nangaba ndawonye uzomkhumbula mawusumkhumbulile uzomfonela naye akufonela so angifuni nje mina ukuphinda ngilongizwa indoda ithi umthetho South Africa ufuna abantu besifazane wena ngokwakho wena by psychological uyalingana yini nomuntu wesifazane ninto eyi1 yini wena makuthiwa mawudelelwa kuthiwe umfazi wena ndoda uyadinwa kodwa wesifazane makuthiwa kuyena hey uyindoda uyajabula ngoba yini igama elithi ndoda lisho amandla lisho isithunzi lisho ukukhuthala lisho unqoba makuthiwa ndoda lilodwa igama kuthiwe ye hey sibongile ayi uyavusa umuzi wakini hey uyindoda umezwe ethi sho mangabe kuqhamuka kuwena kuthiwe ye imindlozi hey uyavusa umuzi wakini umfazi unga hey kunezinto ekumele niyibuke uyekeni umthetho basupport yabo uyekeni umthetho basupport vele bafowethu bancane vele bafowethu omama ngoba uzogxeka umthetho uvela uboshwe uyajele uvela ungene lapha kuma 26 uthi ma ungena ama 26 uthi uyalibeka udaba lakho
lo muntu wesifazane ongazwani naye bavele bambize ngoqueen. Uthi akuyena uqueen usathane thiwe uqueen. Uthe lo queen akangizwa mangikhuluma lo queen uyangifebela lo queen uzala ingane ngeyona eyami lo queen zivela igebengu zezikuhleke zithi umuntu oyimpatha uwe impatha uwe ubuze ngenzeni thiwe yes ndoda uqueen uphekelelwa wena utshalwa zigebengu uzothini ke manje ufice igebengu uthi azikhane makuthi uhlukumeza umuntu wesifazane igebengu ke hayi uhulumeni igebengu ke manje manje na jwangilano uqueen uvula icala le rape umfethu angimrapeanga thiwa hayi uqueen ukubambile ukuthi u17 uyimpatho uqueen uyakusebenza umasha nawe kusho igebengu uzothini mfethu lapha thi uqueen uyakusebenza ke manje uqueen akuyena uqueen engibela sebenze wena njengesigebengu uwena kumele usebenze umqondo kaqueen uqueen umshintsha abe wena masumbona uqueen ukuthi uyiskelemi hlehlela queen ngoba uzokulimaza lesithunzi sakho sokuba indoda uzokulimaza isithunzi sakho sokuba yiqhawe uzokulimaza uqueen isithunzi sokuba ithemba lomndeni uzokulimaza uqueen baba uzokulimaza njengoba ngeke sibonelo ngenja mawuyivamisa ukudlala nayo iyodlala nomalini izulu inoda uqoka uwakhe vele kugibele kushawuqede nya lokho isibhamu idubulo uthwale ngayo ngaphela uyagcwaliselana wena bafethu ikho leyo nto baba ithi uhlelo queen wakho mfethu yabona ibungasha naye ngomqondo ukuthi okay ukanjani manje ukuziphi manje uyabo useyiyona lento engimthole iyona usafuna yini ukuvusa umuzi uqueen ukumvusa ukugama bomu nje ukukhuluma into angayinakile uke uthi hayi asambeni siye emakhaya umuzi uzothini bathi hayi angilapho okay usuzwile musukumforsa but bamba ukuthi hayi ngathi khona namba ihambayo ke manje la yini angafuni kuyo emakhaya uyabona bamba hayi ukuthi uzolwa naye emakhaya wena ufuni nani cha uphinde futhi uvulenye uthi hayi akasabe siyothenga leli teko ekade ulifuna lapha ya kagushi bese yababa uzothi but yes asambeni sibabe nale perfume ekade uyifuna bese uyabamba uthi oh kunezinto ayithandayo khona angayithandi bese uyabheka ukuthi wena uzokwazi ukumkhonesha omunye athi no sizoya emakhaya kodwa bengicela singayi manje soya ngaleli langa bamba futhi uhlelekile ke lo bamba uthi hayi lo hlele kuba niyabonisana yabo vele impilo kokubonisana hayi not now but lothi nje ngifuna ukuya all together hayi sikelemi lethole ngakufakela nangu sikelemi leso uzobhidleza umntaka lo muzi lo so nje ngiyacela nje from now going forward ukuthi amadoda nyeve umuntu wesifazane umthetho nyeve ingane umthetho nyeve isaguga shuthi imfasi ngempela wena ungaziqhathanisa nesalukwazi ukuthi njobe uyindoda ufuna uhulumeni akugade nje egade salukwazi ayigcina uzofuna impesheni yokuguga mfethu ayigcina ifuna ukuguga ufuna uhulumeni akugade ngendlela akugade yona umuntu wesifazane ngeke isigcina uzofuna imali yeqolo ba uzothi uhulumeni akayikhipha kunike nemali yeqolo ngoba uyabanika abafazi yeqolo naba akunikezwe indoda yeqolo kuzogcina lapho nawo ogcina uthi elakho leqolo elakhipha lengane phela ufuna imali yeqolo uyabo noma ugcina uyigada ukuthi iyayana enganeni awuhlangani ukuthi iya kumawe ingane noma iyenganeni imali yeqolo ngoba leli iqolo ekukhulunywa ngalo elalo wesifazane leqolo ingakho ibona ababhalisayo lento yengane abantu besifazane bayabhekelela mfethu blind and uhulumeni futhi usazobabhekelela and ngampela futhi mfethu ngiyasikufihlela uqinisile ma umshaye ngempama uzoboshwa kodwa yena makushaye ngempama uthi wovula icala azokuhleka amaphoyisa charge office azokuhleka elinye ningalivula icala but baba uzoba i-talk of the day madoda ngiyacela nikhona niphethe ukungibhaka manje bafethu la nikhona ngicela mfethu wazi isitori sakho wena wakho sebenza imali okwakho yes sebenza imali bese uyivusela umuzi wakini shawa izandla ngoba sekhona abantu besifazane manje abangadlali la besibabiza ukuthi hey windoda sikhokho abayivusa ngempela imizi yakubo manje besifazane bakhona manje
ahamba yogana abotha lento yokugana ayingisebenzeli abe nesibindi sokuphuma bese yovusa umuzi wakubo bakhona and well done kubona wena ko lokuphika naye umlandele noma eseyovusa umuzi wakubo uyaphuma kuwena musa uyabona nje khona lento le Lawrence usibusiso lo mthitha mina bengabe ngimbheka uhlakaniphile lo valuyana hlakaniphile into ashode ngawo nje ushode ukuthola iqiniso lami ngo lamtha uhlakaniphile mfethu uyikelezele kamnandi and uresponsible uyona yonke into kwase kumele azi ukuthi umuntu wesifazane beke nahlukana not even owesifazane kowesilisa umuntu beke nahlukana naye kwathi uyigoda qabukile akuphinde kubuyelwane mase lihlukene official naze na move on empilweni zenu kodwa manje zohlukana nisadinelwene ngakapheli ngisho inyanga niyakwazi ukubuyelana kodwa beke nahlukana wa move on nempilo nalo wa move on nempilo akuphinde kubuyelwane ngoba labantu ebeseniba involve empilweni zenu uma ngabe senibuyelana futhi nibenza izilima sebezolwa nabo aniphephile ninodwa aniphephile kulabantu abasuke senibenza izilima ngaphandle omunye mhlawumbe unesikhwele angavela afuna ukuzokulimaza ukuthi wathi uhlukene nale ndoda senibuyelene nalo yamuntu wesifazane angavela ahlambele yazo lemfushane ekuthakatha kuyindoda ngoba wamtshela wathi usuhlukene nalo seniyabuyelana nenza yena izilima nani futhi anisathembani lendlini yilaba ya balwa nani inina anithembani nilwa nodwa asekho lamasimbi niwaphilayo babili bathathu abantu abakwazi ukuthi babehlukene bese beyabuyelana futhi nabo kusuke kuvume amadlozi abo ukuthi ababuyelana akuvumi inkanuko zabo kusuke kuvume amadlozi abo bese beyabuyelana uma sebebuyelene futhi akuvele kuthi okay love back cha kuyabikwa ngishedlozini kuze kube ngisho nesilwane soba umhlatshelo ukuthi sixolisa ngalokho ukuthi kuke kwenzeka kanje akuvele nje kuthiwe love back then impilo siyaqhubeka zofa show me looking bhaka la mawuthanda unganyanya mawuthanda unganyanya lo mjida lokuthi usibusiso la out ngibambe kahle mina hlampi iqedile idiseke nje la ekuthenini umuntu wesifazane mase nihlukene anibuyela angiphathi manje uzothi nithandana ajole nomunye umuntu mhlambe kuze kutholakala ingane angiphathi uqhubeke ndoda umuntu athola ingane nawe kuwena umqondo wakho yilento esho abantu besifazane ke futhi athi umuntu wesifazane yona indoda iyayithola nje ingane siqhubeke sihlale kodwa yena mangabe uthola ingane akafuni kuhlala isiya kulento ebengigiva amadoda ke ngithe ndodeni akwazi uhulumeni kuthiwe uyababhekela nje abantu besifazane nami ngiyindoda akangibhekelela uhulumeni njenga awukwazi uyilinganisa lapho nomuntu wesifazane nomuntu wesifazane futhi akakwazi ukuthatha lamandla wokuba indoda ukuthi athi ngoba wena uzalisile ngaphandle nami ngiyaphuma ngiyozala uma eyibuka yena njengoba kunempi manje esiyithethe ngaphandle nawe ufuna uqale yakhe impi uzoyilwa kanjani impi umuntu wesifazane kumele avikelwe kanti indoda yayiqala impi mayilwa eyawo liyompi izoyimela indoda hayi ngoba kuthiwe nelungelo elingcono lokuthi wena ngacha but mangabe ithi yo checka ifice lapha ya kunempi kumele apply lamandla kuba indoda yilwe liyampi le wena umuntu wesifazane akufanele ungene into ezilimazayo yabona ungangeni wena vikelwa wena uyiqanda wena ne fana nengane wena ne ungafuni ukuyifaka into ezinokukhuluma kakhulu ukuthi ngoba ubhedile na uzobheda uyabona wena bebhedile guqa phansi uthandaze thatha isinqumo uyaqhubeka ebhedile noma uyamshiya ukuze ningabhedi nobabili lo muzi ngoba isilakini ya computer manje and in computer ngento umbhedo mawuthi uyabheka yabona so akwazi bebhedile lo na ubhede bebhedile mfaka endleleni uhulumeni bengabe emnakekela lo wena ndoda mangabe kunakekela lo musu ukukhala ukuthi waye uhulumeni enakekele lo ingane nje ngoba kubuya kubekezelele noma ubhedile that is why kuthiwa ingane
That is why uhulumeni embhekelela ngoba kuyaziwa ukuthi mawubhedile wena uyakwazi umunderstandisa kubekezelele and impilo iqhubeke. Yes.